Okukhulu nje ukuzehlisa. Igama lami nguVusizwe wakamvubu. Laphaya kwaUSengaphila Herbal Solution. Sikhona-ke Empangeni Station, ebhasi rank. Khumbula-ke senza umsebenzi omangazayo noncomeka kakhulu ngoba buningi ubufakazi babantu. Asikwazi phela ukuthi sithi siyalekelela siphinde siqhubeke sime leminyaka engaka silekelela abantu abasey'nkingeni ezahlukahlukene, ebese-ke manje singenabo abantu abathi impela siyabonga kwaUSengaphila Herbal Solution, kunje siphila nje ingenxa yenu nisilekelele ngendlela emangalisayo. Namhlanje-ke ekuseni sizothi uSengaphila Herbal Solution igugu lesizwe, wakhele phezu kwesisekelo sothando bafowethu, ubunye, uzwelo, kanye-ke neqiniso, ngoba konke esikwenzayo kuncike kakhulu eqinisweni. Sinabantu esibalekelelayo, abantu abangekho eduzane nathi, abantu abakude ey'ndaweni ezahlukahlukene, kuma-provinces ahlukahlukene, even nangaphandle kwalelizwe njengamanje esikulona. Kodwa siyakwazi ukubasiza abantu, sibalekelele, belekeleleke, ngempela belethe ubufakazi bethu obunamandla. Ngifisa-ke namhlanje ukusho ukuthi kungenzeka uqunjelwa isisu, unomchamo oshisayo, unokuluma esithweni sangasese, unokuphelelwa umdlandla wocansi, kungenzeka mhlawumbe une-discharge enokuphuma umuntu wesifazane. Kungasesikho ukuthi mhlambe ilokho okujwayelekile nje okwenzakala kubo bonke abantu. Kungenzeka mhlambe uneqolo elibuhlungu kodwa ungenzanga lutho, kade ungekho umsebenzi obuwenza, kodwa uzwela nje iy'nhlungu, iqolo libuhlungu, ukukhathala komzimba, ikhanda lihamba libuye. Ngikhuluma njalo mina la ngezimpawu okufunela ukuthi uziqaphele, kakhulukazi uma sizokulekelela endabeni yomhluma, noma uma kukhona abantu abathi unomhlume kodwa manje ingekho into evelayo. Ubheke nje lezi iy'mpawu esikhuluma ngazo. Ngithe-ke uqunjelwa isisu, umchamo oshisayo, ukuluma esithweni sangasese, ukuphelelwa umdlandla wocansi, i-discharge enephunga sometimes, ukuphuma kwamanzi esithweni sangasese, ukuzwa iy'nhlungu uma wenza ucansi. Ngikhuluma ngomuntu wesifazane mhlawumbe othi uma eyocansini ezwe iy'nhlungu, abanye kabasayi ngenxa yazo lezi iy'nhlungu. Abantu besilisa baphelelwa umdlandla nabo, thola ukuthi nje induku ayisavuki-ke at all mfethu. Kubi-ke kakhulu, kodwa siyasiza. Sifisa-ke ukuthi-ke abantu beqonde ukuthi uma unalezi iy'mpawu kufuneka ukuthi ucabange indaba yomhlume, ngoba umhlume uyalimaza, ichithile imizi eminingi. Abanye abantu ngizokubeka njengembaba, badliwa ngaphandle nje, ingenxa yakho ukuthi ekhaya kuxake wona lo mhlume, ukuthi mhlawumbe azame ukuyilekelela. Nabanyakazayo abanye bathola abantu bevele bedlale ngabo nje, kanti umhlume ubucayi ufuna abantu abawaziyo nabanobufakazi njengathi nje, njengoba sikutshela ukuthi sinobufakazi obumangazayo kuvela kubantu esibasizayo ngaso sonke isikhathi. Asimsizi umuntu engalethi ubufakazi bethu ngoba siyayinikela ekutheni sizobasiza abantu. Mhlambe-ke uma uzwa lezi zinto, usuphelelwe nawo umdlandla wocansi, awusayi kalula ethoyilethi, uma kwenzekile waya mhlambe kuphuma igazi, uma kwenzekile futhi kwaphuma igazi, utshela ukuthi nakhona sekuyophuma lona kuphela, usuyozama-ke, uzame benokho abantu eminyango, lutho wena ukuphuma ethoyilethi. Uzwa iy'nhlungu kunalokho ey'mangazayo mfowethu. So-ke ngithi namhlanje kuwena, hhayi, ake usithinte, angikhathali noma ngabe kuthiwa usuzamephi, angikhathali noma ngabe kuthiwa sekuphume lento le ngemuva ey'nyama evela la embobeni yokuyikhulula ekuhlungu, angikhathali noma ngabe kuthiwa ziy'nsumpa sey'vele ngaphambili, mhlambe ngowesilisa noma ngowesifazane, angikhathali noma ngabe kuthiwa kuweke kuvela iy'londa, ngoba kuyenzeka mhlambe kungaveli izinto ezizinyama, kuyenzeka kungaveli iy'nsumpa, but uxakwe nje ziy'londa nezinto ey'ngamashashamuza njalo ngemuva noma ngaphambili. Kufana nakho ukudabuka nje la komnsinsila ngemuva, udabuka njalo, uyadabuka. Uma ungayinaki leyo nto, bese kuba-ke ukuthi uma ngabe uminxa kwesinye isikhathi, kuyenzeka uyizwe le nto ukuthi yazini kunalobu buhlungu engikuzwayo kulela fendwana, uyabo, kunalobu buhlungu engilokhu ngikuzwa. Lalela, thatha imbiza yala ekhaya, khona imbiza ehamba yodwa yomuntu osezwe iy'mpawu njengakuqunjelwa isisu, umchamo oshisayo, ukuluma esithweni sangasese, mhlambe low discharge, engaphuthuma ey'thathele neqolo nje lelo elibuhlungwanyana, elihamba libuye libuye.
nakukhathala komzimba, engathatha imbiza ehamba yodwa, ikhona iba u-290 imbiza nje ehamba yodwa. Angithi sikhulumi ngembiza ozolokhu uyithenga udu sithenga kanye la ekhaya sibuyi phandle makungukuthi into yakho isinesikhathi ikhona uphuthuma-ke uthathe ikhombo yala ekhaya. Ikhombo yala ekhaya iba u-500 rand. Kulo 500 rand angeke uzisole ngoba kunensizi lapha, mhlawumbe sikhulume ngensizi, insizi efakwa amafutha esilwane thizeni. Yingakho uma sithi sibekezelele sizoyithumela into zakho ungasiphuthumi ngokushesha, sisuke sikhuluma indaba yokuthi uma ingekho into asikwazi ukuvele sisuke nje siphuthume ngokushesha ngoba la siyazi sidila nento ebucayi. So uma amafutha ethu esiphelele, hhayi asihambise iy'mbiza, asizihambise iy'mbiza ngoba siwafaka ensizini siphinde siwafake embizeni le ephuzwayo. Ensizini uyakwazi ukugcobisa lezi zinto esuke sey'phume kuwena. Siphinde futhi siwafake phi embizeni, uthi mawuphuza lento ikwazi ukushaya nomnyombo phakathi. So ngiyagqugquzela nje kakhulu ukuthi uma kwenzekile walifaka i-order lakho sibekezelele nje ungesabi. Masithe silinde kulolu suku lwanamhlanje ngeke sikwazi ukuthumela namhlanje, futhi uma sithumela namhlanje bokwazi ukuthi ngoba izinto bezi-right, yonke into iqondile, asithumeli izinto zingaphelele ngoba inhloso akusikhona ukuwola imali kubantu, kodwa inhloso enkulu ukuthi abantu bekwazi ukusizakala. Uma sebesizakele abantu bayakhuluma kahle, abantu bahamba betshela abanye abantu ukuthi namba abantu abalaphayo. So kungumsebenzi wethu ukuthi ngaso sonke isikhathi sinigcine nithola izinto eziyikhwalithi nezinto okuyizona zona. Masithe la kungena ukuthi nokuthi makungenzeki lapho khona sesiphuthuma imali, sesingasakwazi manje ukufaka lokho esithe siyakufaka nesivame ukukufaka nesazi ukuthi kuyafakwa ukuze kuphelelise imbiza yomhluma noma kuphelelise ikhombo yomhluma. So-ke ngifuna nje ukuthi-ke ngikucakisele ukuthi ungasithinta kulezi iy'nombolo zethu 068 227 0106 068 227 0106, ebese-ke siphinda siya kwenye wesibili 060 554 2855 060 554 2855. Khumbula-ke sikhona empangeni esiteshini ebus rank, but uma ungekho around khululeka, siyathumela ezweni lonke la ukhona, iy'nto zethu zifike qathatha lapho ukhona. Ngiyajabula kakhulu-ke ukuthi ngikhuluma nje siyoba busy la siyahamba, siyancenga ukuze imithi iphume ilento esiyifunayo. Mhlambe futhi okunye singakuveza ukuthi sinazo ezinye zey'mbiza ngokwahlukahlukana engasezi zomhluma kuphela, kodwa sizobuye senze u-live omunye mhlawumbe sikhulume nje ngaleso simo sobe sikhuluma ngaso, nembiza eqondana naleso sifo esobe sikhuluma ngaso, singagcini sibhanqe izinto. Kanti okwamanje besisakhuluma nje ngabantu abanenkinga nababhekene nenkinga yomhluma. Uma unenkinga yomhluma musu kulokhu yale nale, sithinte ungesabi. Uyasibona nje nawe ukuthi cha isifanele imithi, angithi uyasibona ukuthi noma usibuka nje ukuthi hhayi siyimithi qobo lwethu Siyabonga kakhulu, kodwa-ke usengaphila Herbal Solution. Siyabonga.